Sasiside lesikhathi sibekezele lo msangano oJunior Khanye udelela iqembu lethu esilisupportayo nesilithandayo iKaizer Chiefs. Zingane zakwethu sekungena thina ke siwomafavuke njengedanga abantu indoda eshisa yonke imizi yabathakathi. Ngesikhune esisodwa somlilo indoda abayifaka emgodini ezingonyama yaphuma iphila, indoda abayifaka emlilweni uvutha amalanga yaphuma ingenamyocu. Sede kakhulu lesikhathi sibekezele sithule. Lo msangano oJunior Khanye ukhuluma konke kusangana kwawo ngeqembu esilisupportayo nesilithandayo iKaizer Chiefs. Lalela lawe Junior. Mfana kaKhanye. Akuzilo iphutha leChiefs noma iphutha lethu ukuthi wena wehlulakala ukudlala ibhola wancamela inyawupe kunebhola. Wena into esiyibuka kuwena nalomsangano wenu okuthiwa iDiski TV. Anihlaza ibhola ninyiyela iChiefs, nihlangene ngokuzonyiyela iChiefs. Siyakulalela lapha ya uhlaziye yonke lento oyihlaziyayo, lo msangano ohlaziya lapha. Uthi Chiefs mizodlala uthi izodliwa. Ikudisappoint iwina. Bese uthi igame idisade ureferee. Kwesinye isikhathi uthi izodliwa idliwe. Bese uthi idlala umsangano, idlala umbhedo. Xake bonke labafana. Akuphutha labo labafana abancane beChiefs ukuthi wena wahluleka ukudlala ibhola wena wehluleka wena ukudlala ibhola wabhema inyawupe. Hlukana nabafana bethu. Hlukana nokuhlaziya futhi iChiefs. Sikhathele manje wena sesibekezele nje kakhulu. Siyaqala nokukhuluma ke thina sokumafa. Sokufike la osima khona la. Kahle kahle lento nayisungulela lento okuthiwa iDiski TV nanisungulela ukuzonyiyela iChiefs kahle kahle. Junior Khanye. Because wena siyakubona manje upersonally upersonal wena neChiefs. Akazi uyincoma iChiefs wena since kwathi inhlo iChiefs ayikazi yadlala kahle kuwena. Yawona iNedbank udecide uref ayikho into ekayenziwa iChiefs ibe yinhle kuwena noma ingadlala kahle kangakanani Chiefs nje kuwena iyabheda. Awubona ukuthi kusagcwele lenyawupe la ikhanda lakho. So iqaqa ngempama lo nyawupe wena ngoba siyohlangana ugcini lapha kuhlaziya lapha kuDiski TV. Sikuqaqe ngempama ngoba usujwayela thina kabi. Mawujwayela iqembu lethu kabi, ujwayela thina kabi. Ungazosisanganela wena la uthi uqeda ukubhema lezi zinto zakho bese uzosisanganela. Asiyibhemi lento oyibhemayo thina. Asiyibhemi lento oyibhemayo. Siyakhuza ke sisakhuza kahle kwamanje. Yiyeke lento oyenzayo okudakela ukuthi mawudakwe isiqatha udakela kwiChiefs yabona. iChiefs akuyona into okudakelwa isiqatha. Iqembu elikhulu kabi leli lihloniphekile. Wehlulakala wena wanikezwe ithuba. Wanikezwe ithuba lokudlalela iKaizer Chiefs. Wancamela ukubhema inyawupe. So hlukana ke nabafana abancane abanikezwe ithuba abalisebenzisa ngendlela okuyiyona abangayibhemi inyawupe. Wena uhlezi ulwana labafana. Bafana bethu laba. Zintwana zethu lezi. Siyakhuza ke mfana kithi. Siyakhuza Junior Khanye. Ya, siyibambe la.